ufuna nejele uyile ejele Dallas hey bro wami uyejele but ke ngizocela ungadress yazi wangibhekile ngathi ngikhehla but ngisase Grootman khona ngithi ipinkisi ngeke ukholwe na serious yebo ngaboshwa scheme ngaboshwa 2009 yeah yebo it was 2009 it was on Sunday yeah siboshwa on Sunday manje ngihamba kanje ngiyemncwabeni ngiyocwaba uMadala on Saturday kanti sengihlele into yami namajita ukuthi wemadoda kusasa on Sunday ikhona imali kumele siyoyithatha laphana eUdindana. Then I told them no guys man ngeke ngikwazi uhlala nani anginamali mina ukuthi ngithenga iphuzo no don't stress man so ukuthenga iphuzo kube mnandi bla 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 ngathi no guys ifoni imani ikhala ngala bhuti amajita yangifuna basendleleni they are from Jozi bazala kimi eKutlwanong ifoni ibhizi yakhala esipho wa ifoni yakho ibhizi awuhlaliseki yini ngathi emadoda man ngicela ukuhamba ngeke ngikwazi uhlala eKroonstad anginamali gcina sengibadotsha mina manje lapha eKroonstad ngidotsha umdengi ngidotsha noma ulady nalantu ba ebengihambe nawo kuyongcwaba uMadala ngale ngabadotsha ngale ngabashiya eKroonstad gijimela ekhaya mangifika nazi ingunya sezikhona esika kunjani shop kunjani bafethu sivaye siya ku safe house but it was not my first day kuthi no ngishaye into lezo bengibusy manje ngishaya ngisakisita okay namanje I can reveal no matter what happened although I have confessed ku family yami kudala ngisikhanda but ke ngifihla ngingabatshela ukuthi nangibuya kuphi all along mangiza ngemali hey manje wena abuti ichelete ngihamba ngibuye eCasino ngidlala amahashe ngenza ngibakhohlisa yeah that's how I survived kudala ngisikhanda bhuti nasemaplazini besinokuya sibamba amangamla singene khomba sithatha inyuku uthola ukuthi nosibaningi inyuku yakhona incane angikwazi ukuthenga into ezimnandi but ke idlala zange ngilithenge ngemali enkunzi imoto zange ngithenge ngemali enkunzi bengithenga nathi isidwadlo ukudla yenzela ingane zami ngenzela umndeni wami on Sunday morning ngisahamba namajita sayiSpanini masifika eSpanini sangena kahle sabamba istafu sabamba bonke abantu then kwaba khona kungazwani nyana amangithina kwaqhamuka into yana ngathi ayikho right that's where by ama security ayafika bafika namaphoyisa ekufikeni kwabo ke kuyokwadutshulana kwadutshula uthi zami ezo2 lo ngithi Grootman uyena obamdubula igama lakhe uJuni Yamsomi makadala ngokuthula Grootman lami uyena ke wangifaka kule nto lezi ezenkunzi wadubuleka khona la wadubuleka khona esinini and then borders so bamshaya nge2 bullets la entanyeni la awuthile bamshaya la phansi sebeshaya nabashaya noJuni caca ukuthi no manje ayisekho into singayenza manje sebaya overpower abantu laba ama security nabo khata bayashana athi siyazama ukuthi shayenyana sithola ukuthi kuyafana ngeke siphume ngeke siphele I was one of the guys who surrendered first amathi hey msikana siwenza kanye bafethu niyabona abantu laba bayase overpower ayikho into esizoyenza so we better surrender but hayi ngeke senze lokho mina ngivela ngathatha igani yami ngayisula ama fingerprint ngayiphonsa le phansi ngaya ngachibileka ukuya ngasemnyango ngizimukisa emaphoyiseni banishanga how many years Dallas labantu bathanda ukubuza okulama camera yes scheme kune question ongayibuza so don't mind mangilonga ithi chip in ngifuna ukuthi ba catch up nabo yabanishanga how many years ngoba mina bengi first offender yeah first offender bangigaya 15 sivele sapleader futhi ngoba siye sabona ukuthi no into ukuthi sisothi sithi hey siyaphika hey I'm not guilty hey blah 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 savela hathi madoda la kuyafana la savela sapleader guilty mina ngapleader guilty nalamajidalana sapleader guilty mina banginikeza 15 years awuthi lebo dutshiliwe bayigaya 17 ngoba bekane agterstaraga naye kudala esikhanda ngithi yena siyazi umagistrate akhuluma emadoda inazi ukuthi licaleni li blind it's a robbery ama attempted murder awu2 so bathi ke nazi ukuthi attempted murder awu2 15 estate robbery kwayona is 15 possession of firearms madoda niyazi wajuluka ngajuluka were you appealing mfundisa abanye ekhaya yes against the conviction or against the sentence it was against the sentence conviction we've agreed on everything good no we are guilty but my plea is on this sentence madoda ozani ngala ngithi benenze appeal so nenze petition abuyela ama results mangifika nayo lokozana yami support kaMakhibile your sentence
it's been increased to 27 years. Akizwile ukuthi iyapoka lento. Eski. Yengajulu. Ashawa ikhanda. Na ngiyabona but no sentence has been increased from 15 years to 27 years. Ayizani inkukhu izise price stand. Shayile 2 feet. Namanje ukhuluma nawe kanje ngiphethe nginayo ngala. Hey, Thabo Pastor, uthini manje? Nayo. Kuthi nayo mangawu ngibitreata ama inmates kanjani, yenzani, bebulala amajita ini siphethe yonke into. Then ke sayihlokoloza ke imangawu. Yayihlokoloza. Siphethe information kanje. Then 2019 bangirelease eKhosi Mampuru. Bangirelease ngehalf ka 15 ahead. Yes. Man. Athe mabefika nje lemsikana sokulanda ngathi yini bobhuti bathe indoda asazi. Thina sithunyelwe eKhosi Mampuru isigaye memorandum ukuthi sizokulanda. It's a matter of 24 hours. But no, it's fine ngoba ngiyazi ukuthi anginacala ngizovela ngihambe nani. But this guy sazi ukuthi na uphume kanjani ejele ungene kanjani ngasazi. Nazi izinto zo2 kuna 27 kuna 15 kahle kahle yayiphe kuyiyona. Angicela ungichazela ama processes bese uyachubeka ke lapho ukuthi kahle kahle libajayivisa kanjani icala. Skimi mina kuya ngami ngingathi uNkulunkulu wami nedlozi lami. Manje bese ngibheke mina. Bheke la mina. Ngidala noNkulunkulu nedlozi lami. Ecala you realize ukuthi hayi lento akusisifo abadiagnose anga mina kuphela sibaningi abaphethe isifo. Yeah. Hey bro, this issue it is very sensitive. Njengoba ngisho ngithi abantu abawu3 baseKhosi Mampuru ngisho iphathi bayibashiya phansi umsebenzi. Babanye babesho bathi mina thina ngeke sodla umsebenzi ngenxa yakho. So bengibatshela mina ihead zale ngathi mina anginacala angisebenze eCMC. Ngisiboshwa mina. Nami ngingasho ngithi ngisolikhodo scheme. Ngasho ukuthi mhlawumbe kube ubudedengu bekhodi. Nakhona ngazi kanjani but amaphepha nanga ukhona. So uhleli how long from ukubuya ekhaya ngithi uhlalile mhlawumbe 6 months bakulanda bakusale eKhosi Mampuru from day 1 ubuyele lapha uhleli how many months until your release? Bangilande kona 2019 2020 2021 2022 ngisahlezi bahlulile lento for the fact that ubala more than 1 year futhi bahlulekile ukuyihlela lento. Khona lapha eKhosi Mampuru bakhona abaningi babesaba bathi no vele ngizobadlala imali babebona kahle ukuthi bavulela icala. Hey so azange bavulela icala vele ngathi no thanks God ngingaphandle ngimnandi. La bantu bakukhohlakele le Brown bangaze bakubulala nokukubulala labantu laba. Miye ngasinda kancane khona le eKhosi Mampuru mase ngibuyile khona umyuhati bengifostana ingwenya yami ke le namangeke ngibize ngegama namanje usasipanda namanje wangitshela wathi msikana be very careful lapha ema office bakhala ngawo akukho mnandi.